Sanibona njani? Ngicela ukukhuluma ngedlozi elizithwasisela lona. Ngicela ukuthi ngiqale ngiqondise inkulumo yami. Wonke amadlozi ayazithwasisela nalaba abahlala kogobela ngoba kulalela imiyalelo yelokhuzana yamadlozi, kodwa esikhathini samanje angiboni lokho kwenzeka. Ogobela ngathi bayazenzela umathanda, kodwa-ke angikho lapho. Uma ngikhuluma ngedlozi elizithwasisela lona, ngikhuluma ngedlozi lisebenza kakhulu ngamaphupho, ngey'bonakaliso, ngemicabango, ngevoyisi ekhanda. Amaphupho kakhulu into eqalayo kakhulu isithunywa esenza lowo msebenzi. Uma ngisho le dlozi ngikhuluma ngedlozi edinga umsizi nje, umsizi ozosiza umuntu like ukumgeza, ukumlapha, ubheka amaphupho, ibonakaliso ukuthi bathini. Kakhulu umdawu usondela kakhulu lapho kuleso simo leso, ngoba kahle kahle ufuna ukukhontrola, ufuna ngendlela ofuna ngayo, ngendlela efanele kwenziwe ngayo. Labantu isikhathi esikhulu bahlushwa uvalo, usizi, i-anger, amadlebe avalekayo akhala amanzi, umhlane oshisayo, iqolo elishisayo, iqolo elishisayo, umhlane oshisayo, amahlombe asindayo, ukuphathwa ikhanda elingalapheki ngesinye isikhathi, iy'nyawo, yes, mhlawumbe umeqo kulesi sikhathi thola ukuthi idlozi lomngomo. So le dlozi elizithwasiselayo lifika kakhulu ngamaphupho, umuntu aphuphe into yenzeke, or acabange into, acabange umuntu ambone. So nemithi kanjalo uma eya ngokukhula, ngokuvela izinto empilweni yakhe, ngokugeza abantu abadala, ngokugeza komsamo, ngokugeza yena, kuye kukhanye bamkhombisa imithi ngamaphupho. Either uyayithenga, uyayikha, kuya ngesimo sakhe. Uma umthandazi ngoba sikhona isithunywa samanzi, isona naso ngamaphupho siyamkhosha ukuthi uma sekhulile esimeni sikamoya ukuthi abantu angabagezaphi, kanjani, ngani. Kushela ngey'phiwo zabantu, abanye baprofetha. Nalo idlozi liyakhulisa lapho nesithunywa ngesimo sikamoya ukuthi wazi ukuprofetha, wazi ukuhlola. So idlozi elinjalo engizama ukulichaza la. So le dlozi abantu abaningi liyabadida ngoba ogobela or abelaphi abaningi bafuna ukwenza ngendlela bona abazi ngayo, kanti lona lifuna ukwenza ngendlela elifuna ngayo. That's why umuntu umlapha isimeni esivela kubona abantu abadala bafuna kanjani, ulandele imiyalelo, ubheka amaphupho, ingelosi ikhombani, hhayi ukuthi wenza ngendlela wena wazi ukuthi wenza kanjani. Kahle kahle usuke umgeza, umenza ukuthi akholese nabantu bakhe abadala, umelapha khona ehlehle imoya imibi, uhlehle ney'lwane, ucace ukuthi idlozi or iy'lwane, isithunywa or iy'lwane. So senza lokho uma silapha umuntu okanjalo. So ngizama ukuchaza into ekanjalo. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyatholakala ku-Facebook, Makhosi Shanela. Ngiyabonga kakhulu.